Manje, I'm here to challenge you. Yenze le intimacy nalo muntu umoya ingcwele. I'm going to give you two things. One, spend much of your time purposely, intentionally to read the Bible. Lento yakho yongalifundi iBhayibheli iyona lekumisela ukhona. Ngabe sowuphambili kunalokho. Ubanjezelwe ungalifundi iBhayibheli, ufundelwa abashumayeli. Mangiphinde. Ngabe ukude kabi nempilo ukuba uyazi ukuthi kubhalweni la. Zophinda ucela. Impilo yakho ibanjezelwe ukuthi amavesi awazi. Wazi intshumayelo amavesi awazi. Wazi abashumayeli amavesi awazi. Manje kuthiwa ngikushaya nge-1-on-1 yamahala. Your challenge is that iBhayibheli lokusonta akulona lokuphila. And the second last, when you have make nje walifunda iBhayibheli, it's impossible not to pray. Ngoba wonke ufunda iBhayibheli ugcina emadolweni. So uyazi ukuthi why ungathandazi. It's a serious diagnosis. Le uma ngedress ungene one by one makwenziwa le kuthiwa unaba 1500 ungene bese siyakudiagnose. Manje ngisha free of charge. I'm saying nayi inkinga yakho wena ukuthi amademoni akusiwona. You do not know the Bible, hence you are not praying. Because you are not praying, you don't have any results. Ngiphinda ucini. Ngabe ukude kabi nempilo yakho? Ngabe kude kakhulu ubanjezelwe nje ukuthi iBhayibheli awulifundi ngoba bonke abalifunda iBhayibheli bagcina emthandazweni. Kwenzeka kanje make wafunda iBhayibheli ubona ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukwenzana bese umchallenge on those bases. Uma kuwena owenze lokho, why not me? Then you pray. Uma ngingathandazeki ukuthi awunavesi, uzothandaza kanjani ungenaso isizathu sokumvalela ekhoneni? Mangiphinde ogcina akekho okufanele abe nesibindi sokuthandaza engatholanga vesi. Ngokwebhayibheli in the book of Isaiah 43 verse 26 lithi iBhayibheli lapho uNkulunkulu uthi ngikhumbuze ukuthi ngithe ukuze ngilungise udaba lakho. Shothi uNkulunkulu umuke nje waguqa uthi ulinde ukuthi usho ukuthi utheni ngale udaba lakho. Manje uma ungazi ukuthi utheni uzosho udaba lakho lungalungi. Ngoba uthi uNkulunkulu, I read another translation, ithi yona put me in court, let us argue your case. No one akekho othandazayo angazange wafunda iBhayibheli. And this is what is happening. Umuke waqala wathandaza lo uNkulunkulu ombone eBhayibhelini uba mkhulu kunalo mbono usuthandaza. Ngoba in prayer there is what we call progressive revelation. Awuphile esambulweni esisodwa. Uhlangana noJesu ewumJuda. Mawuqhubeka ukukhuluma abe umnumzane. Mawuqhubeka ukukhuluma abe uprofeti. Mawuqhubeka ukukhuluma abe uMesiya. Angithi uyambona usifazana waseSamaria behlangana noJesu, mabehlangana uthi umJuda. Uma bexoxa bekhuluma wapick up enye into umnumzane lo. Mabeqhubeka bexoxa wapick up enye into umprofeti lo. Mabeqhubeka bexoxa wapick up enye uMesiya lo. Akazange asho uJesu nguMesiya. This revelation iprovoke a conversation. Manje ninazi umthandazo wokubopha amademoni na yonke into anwazi umthandazo wokuxoxa noNkulunkulu. Uthi I came because I love you. I came because you are my God. I came because you saved me. I came because ngibizwe ngegama lakho. Therefore I've decided to fall in love with the love you have shared with me.
Hey, angeke ngifuna ngikhube ekseni. You know, I get worried sometimes when we pray. I get worried. I pray a lot. Yabona manje mangiqeda sizothandaza into serious la bantu basekhaya abanye boze bakhubeke. Sizothandaza into serious mangiqeda. I get worried when we are praying. Uthi size siqede ukuthandaza. Size siqede ukuthandaza. There's nothing you have said to the Lord that enforces the intimacy and the relationship with Him. Yonke oyibekayo yokuthi akakwenzeleni. Now ngizibuza ke umbuzo wami nje ukuze ubone angidli. IBhayibheli lithi uJesu ubusuku bonke ethandaza yedwa. Bese libuye lithi uJesu entathakusa waphuma wayendaweni thizeni, day he was alone praying. Manje uJesu wayengena sidingo. Wayengeswele lutho, wayengaswele amandla, wayengeswele lutho. I'm asking myself, what was the need of this whole night prayer? Intimacy. Those who have started relationship issues, bazokutshela bathi relationship are enhanced through communication. Makuthuliwe ubuhlobo bume lapho. Makuqhutshwa kakhulunywa buyasondela. Now ke ifuna ke ukuchallenge ke kulento yakho yokuthandaza ukuthi ifuna ungazitshela ukuthi uthandazile ngoba uthandaze sinathi. Ngoba masi sonke simbiza ngoNkulunkulu masithandaza. Kodwa mose usekamereni uthe uJesu yithi baba. Aya. Wangathi ngizonishumayeza serious manje. Uthi uJesu uthi ubaba uNkulunkulu uLord and what. Kodwa uthi mayikhuluma ngawe athi ngene ekamereni uvala umnyango ukhuleke kubaba. Na uJesu uthi make wangena ekamereni ayisekho into emlinde ehle usela. Oh, la esontweni siyamlinda sicela ne worship team nama keyboard angathi bangasiphakamisa ngoba simlinde ehlike. And the expectation ukuthi uzofika sebenza ngithi ayenze umsebenzi wakhe egameni lenkosi ngempela awenze, but ekamereni awulinde yenze umsebenzi, ulinde eze kuwe ubiko lwakho udaba kuyena. So uJesu ngifuna ukuthi mawuthandaza uwedwa uqinise your relationship with Him. Umbuke ewubaba ukhulume kuyena as your father. He says na into engifuna uyenze nje ukuthi wakhe lobo buhlobo be father and son, father and daughter. Ume phambi kwakho ngowakho nami Thixo ngowami. Ume kuyena nje ungalethwanga zinkinga. I think the challenge we have thina abantu bakamoya ukuthandaza kakhulu masixakekile. And then we call it prayer. And I challenge you, the life of the Spirit will require that you know more of His word and you spend much time in prayer. The much time you spend in prayer will lend you to conversation. You know, I'll tell you a good story. Prophet ukufika enkosini uthi hey Ezekiel uzofa. Set your house in order. Lungisa masishane insuku zakho ziphelile. Aphuma hamba umprofeti. The prophecy is true, is from God, and the prophet is the prophet of God. Then underline leyo nto nje. Umprofeti othunywe uNkulunkulu, isprofeti osiqinisile, isprofeti osivela kuNkulunkulu. Mayiqede phuma. Lithi iBhayibheli inkosi yajika yabheka obondeni. Yayisithi inkosi khumbula ukuhamba kwami phambi kwakho kahle. If baba Zwane bekuyothiwa ngibhale mina translation yami bengizothi